Ngizokhuluma ngenkani. Ngidlale Zulu. Sanibonani bafowethu. Manje nithuka amampondo ngelinye lawo ke nami. Akaphakamisa isandla zonda amampondo ngimqale mina manje. Oh. Mina bafowethu kile ndoda ekuthiwa one man share. Mina mangidila namakwerekwere ngihamba ngedwa, ngihambi namuntu angimemi. Ngoba mawumema kwesinye isikhathi umema igwala. So mina nje ngizambela ngedwa noma u50 noma u100 ngingedwa nje ngiyakwazi ukuqala ngiqede umsebenzi wami ke lo awusazongibona kusakuncane lokho sakubona futhi ama video wami uthatha ukubheka edithiwe okhomba ukuthi kuningi engikwenzayo ngale so angikho ke lapho bafowethu asibongele umfowethu amakhanya mina ngumfo kaGumede umngoni uphakathi wakhe ngiyabuzala umakhanya bangilama nje bobabili ngokuma kwabo belama mina ngobhuti so bafowethu siyambongela kakhulu bafowethu umakhanya ngiphinde futhi ngibongele nani ukuthi nibe nayo umuntu oseduzane kwethu esithi masiphuma senza masiphuma silwa masijahwa naye besathi imbumbulu ifolweni nomlazi yonke le ndawo engiyakhele nami makumele ngife ngizoyifela nathi siphila lo mpilo enjalo bengingenawo ama-bodyguard ekhaya khona ama-bodyguard nami ngihamba nawo ingobani ngalandela ungizwe ngangingazi ngizwe impilo impilo enzima kanje hayi wathi mawuthi ayikhale ngathi useyigwala kanje hayi namhlanje ngibona kumina hayi kunzima bafowethu ngisho uphuma uyocama ufanele kube nomuntu umfonela kwenye indlu uthi awuqala uqalaze egcekeni kunzima bafowethu nathi le mpilo esiyiphila asiyikhethelanga siyiphiliswa ukuthi siyanithanda kunzima ukuthanda abantu ababona ukuthi abathanda kodwa abangenawo amandla okulekelela othandweni ngibone masisuka lapha phezulu embumbulu abantu esibashiye eduzane komgwaqo bangaphezulu kwabantu abalala laba abantu basiqhuba ngamadolo umbuzo kuwodwa laba abantu bathi bona wangahambi thina masithi awahambi ngoba iningi labafowethu nodadewethu ingqondo yabo iseyiswini ubiki ukulwela umuntu ingqondo esesiswini ngoba yena ucabanga kwakhe ucabanga ngesizwe yena nje meqala ucabanga ukulamba ukuthi makela hamba leli Pakistan sizothengaphi akanayo into ethi angeke ngibeke imali mangabe hamba lama Pakistan ngizohamba ngoqaya shali ya container kube yimina orana lesa sitolo silapha kula container kube yimina oseva lwamphakathi ngeqiniso yabo nje ngikhuluma nawe nje kunekhole esanda ngena ingane yami ibuya namhlanje esibhedlela le ngane yami izingane ke bafowethu ayikhuzeki zonke sengayikhuza ngazikhuza ngaze ngakhathala kuthangi idla ama chips no sweet cabanga ukuthi uyazi uzobona mawungena kumthokozisi sifele empini Gumede ku Facebook wakho uzoyibona ivideo ngiposte lapha ingane yami leyo ngiyizalayo mina idle ama chips no sweet sepoison no sweet ke manje no sweet opoisoniwe so bafowethu sikadeni ingane laba bantu ngamane balambe kunokuthi kufe ingane zethu so asingathengi kubona ziningi into lesingathenga kuzona kunokuthi sithenge la sophinde sincwabe khona enye into ukuthi engifuna ukuniqwashisa kuyona namhlanje 2026 uma ngabe wena ukhalela ingane yakho eno 3 years no 2 years oyizale nePakistan emveni kweminyaka khona ngibuza ukuthi lezi ingane enizala namaPakistan ziyudlala nezingane zobani noma stores nengane zethu kusho ukuthi hayi ngeke bafowethu ngicela laba sebenezingane namaPakistan bafowethu anizamela ama crash nabantu ezodlala nabo zingadlali nezingane zethu so kukhona ungibuza ukuthi ke emveni kweminyaka ewu30 kusuka manje lengane oyizele ePakistan ayizosihlupha yini sefuna ukuba ikhansela ayizosihlupha yini sefuna ubukhosi ukuba inkosi ayizosihlupha yini ngelinye ilanga ifuna ukuba president uma ngabe sibadedela namhlanje okusho ukuthi sibanikeza igunya elithi eminyakeni ewu50 ezayo sizoba nawo president ozalwa eNigeria so asigadeni manje ke leyo nto leyo bafowethu ngike ngathola nje umnye umpotsho sengehlela ngezansi ngitshela umnye umfowethu bengiphila naye wangaphandle uthi bafo thina sasuka ekhaya sasithunyiwe mina ngajoyiniswa ubhuti insizwe uthi sathunywa saba u2 million kwathiwa siphume esigcwale Africa yonke abanye Africa bazoyifaka ama drugs abanye Africa bazoyifaka izingane kodwa inhloso iyodwa ukuthi Africa yonke ayife uma ngabe ivuka iyobe seyivuka ngeingane sofike sizale kulawo mazwe njengamanje siya eminyakeni ewu20 ewu30 ewu50 ezayo umbuzo uthi kuzoba ubani upresident eminyakeni ewu50 ezayo uma ngabe wena nomshana eceleni uma ngabe umbika umshana ozalwa eNigeria umbika uthini futhi umbari nguru umbika uthini bafowethu ngehlela ngezansi lilonke sithi awahamba siyabona.